Sanibonani maqhawe ezulu ey'ndaweni zonke uDJ Asiye ngithunywe ubaba wethu kaMoya unogoja kagesi ukuthi-ke uyacela ukuthi ngimkhumbuze ngomhla ka-5 September eFalltrust Town Hall. Abantu base-Falltrust ubaba uthe phumani ngobuningi uzobe ezokwenza inkonzo le njengale abenza la enqabeni la inkonzo ehamba nensebenzo yasemathuleni. Wena ekumele uphathe uyolungisa imali yokuthola amanzi 150 bese kuba ikhandlela oyithola selibusisiwe. Wathi ubaba ngisho ukuthi le nsebenzo le inhlanhla emhlophe uyithola ngo-350 nayo ney'nsebenzo zonke yabakumprofethi ama-1-on-1 ayobe khona. Wathi ubaba uyacela ukuthi ngimkhumbuze ukuthi uyokwenza inkonzo yokulayitwa kwezibani, uyolungisa nje u-50 wekhandlela uyolithola selibusisiwe. Ufuna i-1-on-1, uletha umuntu ogulayo, ufuna ukubusisa ama-CV, izitifiketi, umquba, umhlabathi, konke ofisa kubusiswe amadokhumenti. Wathi ubaba ukuphathe inkonzo iyoqala ekuseni ngo-9 eFalltrust Town Hall. Ningaphuthelwa-ke maqhawe ezulu ey'ndaweni zonke. Kanti-ke lapha ngomhla ka-3 ku-October ngomgcibelo nakhona kuyoba ney'nkonzo futhi lapha eMondlo Emvuzini ekhaya kwaXaba. Ubaba umprofethi uyobonga ukuthweswa iziqu. Uthe ubaba-ke nginikhumbuze maqhawe nginazisa ukuthi-ke nje-ke kuyobe kufinywa ngendololwane, kuyobe kubuswa umcimbi uyoqala ngomhla ka-2. Ngomhla ka-3-ke bese kuba inkonzo iyoqala ngo-10 ekuseni mayiphuma bese kufinywa ngendololwane. Bese ntambama ngo-6 kuba nenkonzo. Uthe ubaba kuyoba nenkonzo yokulayitwa kwezibani. Lungisa nje u-50 wakho wekhandlela uyolithola selibusisiwe. Le nsebenzo nakhona inhlanhla emhlophe iyobe ikhona, ama-1-on-1 ayobe khona, abagulayo ubaba uyobe ebakhulekela. Wathi phatha konke ofisa ukuthi uzobusiswa ngawo umhla ka-3 laphana ngempela ku-October. Qhawe ezulu ungaphuthelwa noma kanjani, sondela nawe ube nje ingxenye yale nkonzo. Ubaba njengoba ehlale esikhuthaza ukuthi uma ngabe uNkulunkulu ekubusisile ungakhohlwa ukuyobonga ekhaya. Uyobonga-ke ubaba ekhaya kwaXaba, uyobonga iziqu athwesa zona isikole saseMaritzburg. Maqhawe ezulu ungasali ngaphandle, ungaphuthelwa. Le khombo-ke iyobe ikhona nazo zonke iy'nsebenzo zikababa umprofethi. Maqhawe ezulu la eGoli-ke ungakhohlwa uhlezi kuvuliwe njalo umsombuluko kuya kuLwesihlanu enqabeni eDoornfontein, umsombuluko kuya kuyisonto empeleni. Wena ozofuna ukuthola iwasho uyayithola laphana eThekwini eMngeni Center, 2nd floor, office number 32. Njalo ngomsombuluko kuya kumgcibelo kuhlezi kuvuliwe uyayithola iwasho yababa umprofethi. eGoli ngasenkomeni uyamthola ubaba umprofethi. uLwesine umgcibelo isonto la suke khona ngempela kuyinkonzo nama-1-on-1 uyakwazi ukuthi umthole maqhawe ezulu. Siyabonga.